Sanibona ngiyabingelela ubaba uMnguni isehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda kwasiphandle umthandi wabantu awu madoda indoda yale kamhlaba yalingana ngizocela ukusho ukuthi lokhu engizokhuluma ngakho namhlanje ngizokhuluma ngofishi abake badoba bayawazi kuthiwa igama lawo umbokwane ufishi ubhabhula manazi ubhabhula umbokwane wona uba mncane ube mude kube ngathi uyinyoka lowo fish lowo uma uphila ubona ngayo yonke indlela umzimba wayo uyabona amehlayo uyabona so lowo fish lowo wawuthi uma siwudobile siyabafana uphucululwe inyama yakhona bese uyadedela ngizokhuluma ngaleyo nyama namhlanje ukuthi uma kubanjwe lo yafishi wasuyaphuculwa kwakhiwa ke manje into ebizwa ngokuthi ukuzalwa kabusha uma umuntu ezalwa kabusha ukhona umuntu othola ukuthi amehlo akhe straight awaboni uyakwazi ukusetshenziswa lo nduku leyo akwazi ngempela umuntu ukuthi amehlo akhe avuleke phinde kuzoba ukuthi kuleyo nduku leyo makuthiwa kwakhiwa izimpi uyalwa ufuna ukuphumelela unezitha unayo yonke into leyo nduku leyo iyakwazi ukuthi ke ikusize induku yombokwane futhi ke iyakwazi ukumiselela ngoba esikhatheni samanje sesiphila ngokuthi ube nento ephilayo ube nento ekwazi ukuthi iphefumule ikwakhele imali abantu abaningi bayayithanda lento kuthiwa inyoka sike sakhuluma ngenyoka sakhuluma kakhulu ngayo ngiyathanda ukusho ukuthi uma ufuna ukwakhelwa inyoka engenabungozi inyoka ongenza kulokhu uyibona inyoka ongenza kulokhu kuthiwa hamba nayo inyoka ekwakhela impilo nikwakhela ibhizinisi nikwakhela impahla sibayeni inkomo ekwakhela imbuzi kunikeza imali uyenzelwa ngalomuthi okuthiwa ke umbokwane umuthi ke lo okhona njengamanje ongathi mawufikile uzothi ngifuna ukuphila kodwa ngifuna ingcebo ngombokwane bese uyenzelwa yona into ezokwenza ukuthi uzalwe kabusha wena uqobo lakho kushintshe isimo sakho bombona umuntu okuthiwa akanayo imali e100,000 ebanki yakhe ukuthi uba njani ebusweni bombona umuntu onemali ehamba izifike kuma-million ukuthi ubuso bakhe buba njani ngoba buyagezeka ngoba khona into ekhona so lento ke ikwazi ukwenza ushintshe ke uzale kabusha ngokwezimali ungene ezimalini nawe ukwazi ukuphila impilo ngabe unenkinga emfundweni ngoba abantu abaningi bayafunda bayazama ukufunda kodwa impela akufundeki leya nduku iyakwazi mawunayo ikwenzele imangaliso ubone umehluko phezulu kwempilo yakho naphezulu kwemizamo yakho bese uyakwazi ukuthi uphumelele ayibulawa sidalo bayazi abantu mawayibamba lento uyayiphucula lo uthathe leyo nyama leyo uyoyinika inyanga noma wenza ukuthile ngayo mawunolwazi bese yona uyidedela lento iphile iyaba isimiselo sakho iyaphila ngale nawe ngapha uyaqhubeka uyakuphi uya phambili imfihlo enye yasemanzini ekhona ongathi mawufikile bese ukwazi ukuthi ke uyithole futhi ke ucathuliswe ngayo wenzelwe ngayo uqhubeke impilo yakho ke ingashintshi ingame impilo yakho ishintshe ngoba uthole izinduku zangempela lo nyaka u2022 ngiyafuna ukusho kubantu ukuthi cha kujuliwe bakwethu kujuliwe fika uhlale phansi wenambe noma bekuthiwa unankingani woza uhlale phansi musa ukukhulumela emafonini ngoba uzothola abantu abazodlala ngawe iza kuhlalwe phansi kukhulunywe niyithole izinto niyithole izinjula lwazi nikwazi ukuthi ke bese ke uyaphila impilo yakho iqhubeke ihambe iye phambili baba uMnguni melapho endabuko uprofessor umthandi wabantu isehlula amanye amadoda indoda esebenzela eNanda eMawodi iphinde futhi ibe segoli eMidland ezone 5 njalo nje esonto lokuqala enyangeni kulokhu ngizobe ngikhona ngomhla ka4 nangomhla ka5 nangomhla ka6 uma udinga uncedo uzawufika uzokwazi ukutholakala ungalibali nazi inombolo okuzona zona esiyisebenzisayo uma ufona ufuna ukwazi kabanzi ngokohlelo lokusebenza kwala kwaMnguni ungena ukhala uphume umamatheka inkosi kubusisa amen.